Ndina uqaqedi. Ngicela icathulo. Imali yami le. Ngikhuze lo muntu. Imali yami ngicela icathulo. Ngikhuze lo muntu. Lethi icathulo sami. Lento ephuma la emlonyeni wakho imini Imali yami. Imini usidwede. Imini usidwede. Wena mfethu ke wena nje wena mfethu lento eyenzayo. Khumula. Tahlukana nokukhuluma njalo ngikhuluma njalo bathanda icathulo zenu. Uba uthatha uqedile. Yini nifuna? Nalapho kutshela konke lokho ukuthi mina imali yami okula konke mina. Konke lokho. Shuthi nami yabona le ando ifakile naleli bhlukwe ngicela ukukhumula. Hawu sangena. Ngiyafuna. Ngiyafuna. Ngathengela ama-anda wena. Thula wena. Anda ngifuna ibhlukwe. Thula. Yini kanti oyibhampelayo? Ibhlukwe khipha. Ngicela mama. Wesiyoyoyo yabo thina sowu2 singakwazi ukuyilungisa yonke lento eyenzakala yonke lento eyenzakala singayilungisa ngiyacela uhamba nekhadi lami ngiyacela hayi ulwabi yabona kwala ukuhlala la bengakufuni sengizohlalela ukuthi wena ke ungibizele la Siphinde sikubingelele mbukelo ohlelo silungisa umjolo. Yazi ukuthi lolu hlelo lithola khona la kwi-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Noma yini esiyiqalayo asikhohlwa ukuthi sikhuleke sithandaze sibonge nawe ukuthi uya-email at umjoloshow@gmail.com. Before siqale asikhuleke. Nkulunkulu kaMatifana ngihawukele. Mawenze njalo noma kanjani izinto zakho zizohamba kahle, ikakhulukazi mengabe zithinta nje umjolo. Yazi ukuthi izinto zakho zizohamba kahle ziqonde, mengabe ufika la noma kanjani into yakho izobe isiyalunga. Eceleni wami khona umama enginaye sokhuluma naye sazi kabanzi ukuthi kungani sibhalele la kwi-show, yini la funa simlungisele la kwi-show kanye nokunye okuningi. Mina akangizoloke ngigeqa amagula kodwa simthatha sikhulume naye straight sizwe ukuthi kungani la kwi-show. Ma wami sawubona siyabingelela ohlelweni. Yebo ngiyaphila kunjani? Uqale ngibaxhawula abantu bababethama. Ngiyaphileka kodwa. Ngiyaphila kunjani? I know ngiyaphila. Njoba kade sengiyishila igama lami ngikudlala Matifana. Umbukele ekhaya kana i-idea ukuthi ubalo sina namhlanje. Mhlawumbe ungaqala ngokuthi uyi-introduce. Igama lami mina kunguGloria Mngoma. Gloria Mngoma. Yebo. Okay. Siyajabula Glory ukuthi sibe nawe namhlanje la kwi-show. Udecide ukuthi usibhalele kwi-show ngoba khona izinto ongekho happy ngazo ebudlalaneni bakho. Mhlawumbe uma ungangicathulisa nje yini lo ongekho happy ngawo kwenzakalani? Kunomuntu engijola naye ubafana uhambe nekhadi lami. Okay. Manje ingakho ngize la kunina ukuthi ngicela ukuthi ningiphelezele ngiyolanda ikhadi lami nezimpahla zami kuyena. Okay, so ubafana uhambe nekhadi lakho ehlala imali yakho. Yebo lomholo zakho. Yebo. Nisebudlelaneni naye. Yebo. And ufuna thina ukuthi sihambe siyokulandela impahla zakho. Kunjalo. Kodwa le khama thina silungisa imjolo. Asilandi izinto zabantu. Angithi ngihlale nginibona ku TV nini. Nihamba nolanda impahla zabantu. Manje yini ezohlula ukuthi ningiphelezele ngolanda into zami? Nekhadi lami. Angazi noma uma uyaphambanisa mhlawumbe uphambanisa namanye ama-shows. Because thina nje into esiyenzayo thina ukulungisa imjolo. Abantu bafika la kuthina silungisa imjolo yabo eminingi yahlukahlukene. Angikhulumi ngomjolo, ngikhuluma ngeimpahla zami la engiyifunayo. Nina ngiphelezele ngolanda izinto zami nekhadi lami. Siyilanda phi izinto zakho ngoba la ihlala khona. Okay, fine. Angithi ilo sinikeza inamba yakho simfonele. Ayikho inkinga nganinika inamba yakhe. Kodwa ngiyayidinga izinto zami. Kodwa manje mina ngiconfused ukuthi why uzukhethe thina ukuthi siyokulandela mhlambe nina nisakhuluma ini nobabili. Asisakhuluma wahamba nekhadi lami kanti uzochaza kuzokube yini kuwena? Awuzwa kahle emadlebeni akho. Cha phela mama usukungithethisa ngizama ukusiza wena. Kumele ngithethe into yami le ngikhuluma ngayo uma usungicasula wena ngani. Ngizocela usizo la wena uzongitshela kwakho okuthandayo. Hayi mbukelo ngathi namhlanje ziholwe emhlophe phambili kodwa ke ngizozama ukucathula nayo mama ngihambe nawo ngibone ukuthi sifika lapha. Ma ngicela wehlisa umoya khona soyilungisa indaba. Ngicela wehlisa umoya. Awukho umoya engizowehlisa into zami ngingakayitholi. Awukho nje umoya engizowehlisa. Ngifuna into zami. Manje azithathwanga nje yimina. Ngiyazi ukuthi ayithathwa ngowena umsebenzi wenu kanti njengoba ngisuke nginibuka ku TV ngisuke nginibuka niyenzani? Njengoba ngisho ukuthi uphambanisile. Thina uthe mengabe usibhalela sayitshela ukuthi ufuna ukulungisa umjolo. Njengoba nali isoka lakho sithe mengabe silifonela lasibhambela. So besithi sifuna ukukhuluma asazi kabanzi ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nesoka lakho. Yabo. Osithatha usibeke ke manje.
lithatha izinto zakho lahamba nazo liqale nini mhlambe lo mkhubo okuhamba nezinto zakho? Sekunesikhathi lento ayenzile angisamazi nje empilweni yami. Ubaleke nezinto zami nanemali yami engihola ngayo ikhadi ngihola ngalo. Ngiholela imali empesheni mina. Uyangibona ukuthi ngakanani? Yena lona isoka lingakanani? Ukuthi lingakanani uBen 5 wami phela ngiyamthanda futhi. Angithi nawe ubungithethisa la ungibuza ukuthi ngihlanganaphi. Manje ke nami sengifuna ukwazi ukuthi umngakanani lo muntu. Mncane ke kumina. Ufuna ngithini? Mncane vele kodwa ngiyamthanda phela. Manje ungenzela ubugebengu wahamba nekhadi lami. Nezinto zami engimthengele zona. So njengamanje awukwazi wena ukusuka uyozilandela izinto zakho kuyena? Angeke ngize ngikwazi ingakho ngize kunina ngizocela usizo. Bengingasuka le ngithwala ikhanda ngizocela usizo kunina ngikwazi ukuya kuyena. Thina sineshow engakanani ukuthi siphephile ukuya lapho njengoba wena umuntu othandana naye unqena ukuya kuyena wena msana. Namadoda nina ngithi mina ngumuntu wesimami. Mefike ngigolozela lapha nengishaya ke. Ngithuma nina ngoba namadoda. Kodwa lo mfana sasingekho niqala into yena. Akusho lutho lokho vele nani ingekho manje pho ngaloko yenzani umsebenzi wenu nini kufanele niwenze. Ungazongicasula wena ngane. Hayibo. Hayi umuntu usenkingeni ke namhlanje. Ngiyinkinga mina manje. Awu Glory. Mawubona mina ubona inkinga. Awu Glory. Uyahola wena ngithi. Ngiyahola nini. Yenzani umsebenzi. Hawu. Ngifuna izinto zami. Siyapho. Ngilambile manje anginakhadi. Ubaleke nalo lesigibelo somfana. Ungona silandiso kalakho ngeke. Landeni kulungile. Asilande kungcono ngeke. Ngeke mina manje sisuke siye la esingazi khona. Kodwa nawe uhamba uqoma izingane ezincane manje izingane ezincane into yakho ke. Uthini? Ngisho lutho. Ngisho lutho. Ngizama ukuthola inamba yakho ubhuti. Ukuthiwa bakambe ubani ubafana? Ubafana. Ngibona. Hey. Awukane ngizaphulele ngayi. Hello? Yebo. Hamba kanjani mfethu? Asikhona. Wemfethu angizothwala izinkinga zakho mina uyezwa? Kusawuwena futhi lo. Wemfethu angizothwala izinkinga. Yabo kuyimanje mina la ngiyathethiswa la uma wakho. Intombi yakho iyangithethisa la manje. Engazi ukuthi manje mina manje ohambe nezinto zawo yenzelani lento yenzayo? Intombi yokuthini le mina ngihlala noma engane. Ha. Lo mfana lo ivala kanjani ifoni ngikhuluma naye? Ayi yabona. Yini mfethu ngibona kunini kana ngikhuluma nawe? Kuyimanje mfethu ngikhuluma nawe uvala ifoni uyivalelani ifoni? Kunini ngikhuluma nawe into yodwa? Uyivalelani ifoni? Uyazi uma wakho ngithethisa kanjani lana mina? Mfethu la. Mfethu mama usungicasula uyezwa? Yini inkinga yakho wena ufunani? Yini kahle kahle? Ngiqale ngakufonela kahle ekseni ngathi woza la uyadingeka. Wangibhampela manje uzongitshela ukuthi uthulele noma wengane yakhe. Ngizonzani lapho mina ngeke ngilibeke lapho. uGlory wakho uyakufuna nje la angithi uhambe nezinto zakhe angithi wena udla uGlory udla imali yakhe indaba zoGlory awungiyeke ngihleli la uyazi umuntu wonke ongifunayo mina uzongithola la uyazi umuntu ongazi nokudingayo ukuthi uzongithola. Wemfethu ngicela wenzele mina ke mfethu ngiyaxolisa indlela engi-approach ubuyisa izinto zaGlory mfethu. Ngibuyisane kubani ikhadi mfethu nezimpahla zakhe. Lalela ngizwe kahle akekho umuntu engimgebengile akekho umuntu onjani umuntu nento yakhe kumina sivumelene ukuthi into kumina. So mangabe idinga umuntu ukhuluma nami hayi umqhamusi. Useyifuna back phela manje enze njani ngoba uyifuna back izinto? Wena uba wena nguNkulunkulu wemjolo lekuhlulayo manje sekungene mina phakathi. Angihlangani nalonto mina ngihlangani nalonto uNkulunkulu bemjolo mina ngazi umthandazo uNkulunkulu wemjolo. Wemfethu uyangazi mina? Angihlangani nawe vele mina nginandaba nakukwazi mina. Kodwa umuntu ongifunayo mina akeze la ngihlala khona. La ngihlala khona uzongithola khona. uGlory okufuna uyamanje uGlory. Awungiyeke uGlory yena yini athume wena uhlangana lapho nempilo yami. Mfethu manje
lalela baba ayikho into engizoyikhuluma nawe mina Mfethu ayikho into engizoyikhuluma nawe lalela phela lalela angisengikhuluma nawe kahle manje ngomoya ophansi ubukadwekeleni khona ukukhuluma kahle wena nje ungi-approach-a ngendlela e-wrong kwenze njani mina ukhulume kahle uzokhulume kahle nami ngihlanganaphi nawe mfethu ngiyacela ngicela ubuye lo mama lo ubhalele isho e-wrong ufuna abantu abalanda izinto zakhe thina silungisa umjolo mina sengifela lokho-ke nawe futhi manje ungikhulumela ukusutha kwakho futhi hayi ilungile mfethu nawe khulumeko kwakho ukulamba-ke ngoba mina ngikhuluma kwami ukusutha sokubeka ngani ngikhuluma nawe into eyodwa wena kumanje nje umoshela isikhathi sami ngalo lezi zinto zami ngicabanga iy'nto zami wenzani ulele no-baby mama lapha wenze lutho angithi ulele no-baby ungikhulumele hayi bonje lokhu ungibhudele kungcono ngoba uyazi ngisho ukuthi nginobandla kusho wena nje wathi no-baby mama wakho layo nidla imali yakulori ngikutshelile nginaye-ke lana-ke uyena-ke ngabe ngihlele iy'nto zami nayo manje lo ngiphazamisa ima uglori uyakwazi ukuthi uhlalaphi yena khona azoyizela mfethu azolanda izinto zakho because mina manje mayethanda nakeze nawe ufuna uthanda beletha kuwena noma wesibeletha kuyena ndivela velani nibelethane manithanda nivela maniboni niyahluleka ubize nombani oningamcabanga nilekelele ngoba sekwabeletha wena usufuna sibelethe sonke angihlangani-ke nalo nto kangindaba zakho lezo wena lumsaleza ayiboni isene nini ukuthi khona nizokulungisa lokwazi ukukulungisa-ke wena ngoba naku wabeletha kuma so yitshela ukuthi sonke sibeletha kubantu abadala musungijwayela kabi mina angene ngako ukubelethana lapho nje banihleli lapho ave niyabelethana vele mfethu musukuba isigebengu awubuyisa ikhadi lempesheni mfethu akekho umuntu engimgebengayo mina noyedwa la okulani mina ngemvume nje wakula uglori uyakwazi ukuthi uhlalaphi mbuza angani inamba yami uthatha kuyena awu bengizoyenzani inamba yakho mina mina ngaze ngikunika inamba yami njengoba ungifona kushuthi uyithatha kuyena mbuzeke-ke nje ukuthi njengoba ekunika inamba yini enye ekufuna uyikhulume nami wena ungabuzi mina mfethu ngiyazithoba phambi kwakho mfethu ngiyazehlisa ayihambe myself mina-ke ngiyakuneso leso sikhathi ngikufonelile ngathi ngicela uze kwishow wangibhampela wangagcina ungibhampela wangithuka uzolungisa umjolo wakho anginayo isikhathi samashow mina fethu angihlangani nalo nto eyikhulumayo nje angizi lapho futhi mina tofuna mina ngezela ngizamile-ke ma ngizamile ngenze njani yini oyizamile ukuthi ngimtshele ukuthi akalethe izinto zakho awungitshela ukuthi uthini mina ngifuna iy'nto zami uthi uma ufuna izinto zakho hambe uye kuyena endlini uzofika uthola izinto zakho akunike nento ajwayele ukunika yona angazi-ke mina angeke ngikwazi ukuhamba ngedwa khona uzofika ngishaye ngicela ningiphelezele nina-ke nihambe noma nginidirecthe-ke nihambe niyoyilanda lezo zinto angeke ngikwazi ukuya ngedwa ngiyanicela nenze umsebenzi wenu please bafane ngifake ey'nkingeni ngiyanicela yenzani umsebenzi wenu bandla ngisizeni niyangibona ukuthi ngingakanani yo uhlalapho bafana uhlala la emayville emayville hayi siyemayville manje ngiyanicela bandla sihamba nge-transport yethu futhi noma organizeni i-transport njengoba ushusha nje ukuthi asambe angithi niyasebenza vele sifele ukuthi siyasebenza thina manje pho sifele awu mani ngiyanicela noma ngiguqe ngamadolo-ke 28 mina ungakanani ubafana ungakanani ubafana uno-28 wena ngiyabuka unganganawe okay kushuthi sihamba manje mbukeli siye emayville ngoba kubuye ngazi ukuthi kuphoqelekile ukuthi siye emayville ngiyazi ukuthi i-episode yokuqala le siqala ukuphuma cela ningithandazise indlela yonke siyihamba isigora sikhona eduze bazobe bekhona nabuza kwethu naye umama uzobe khona sibone ukuthi siyazithola yini izinto zikaGloria abanikana bodwa singekho njengoba manje sisenkingeni manje sifele ukuthi banikane izinto bona hambile manje ubafana udle imali yaGloria uqale wadla usedla imali manje anisiphelezele-ke siye khona sibone siyaqala ukuphuma nisikhulekise asihambeni sibone ukuthi sizohamba kanjani
Siphinde sikubingelele mbukelo wohlelo Silungisa Umjolo. Yabona ke namhlanje uthi sikwenye indawo njengoba ke sithumile uGloria ukuthi asambe somlandela izinto zakhe. Namhlanje sizithola sila eMayville, right? Sizithola sila eMayville ukuthi so check ukuthi kwenzakalani and sithathe izinto zaGloria siyibuyisele kuye njengoba ubonela ukuthi sithume ngenkani. Thina we all about fixing imijolo eminingi ehlukahlukene, but namhlanje sisithola silanda izinto zomuntu sizinikeza omunye umuntu, izinto abanika nathina singekho. And manje bathuma thina ngenkani ukuthi asambe siyolanda izinto zabo. Ake sibone ukuthi mengabe sihamba siya khona kuzohamba kanjani nanokuthi siyawathola lamakhadi, siyazithola yini le ngubo noma mhlawumbe kuzohamba kanjani. Sihamba manje siyobheka ubafana endlini ekuthiwa somthola kuyona sibone ukuthi kuhamba kanjani. Siphelezeleke esihambeni sonke sibone ukuthi lento izohamba kanjani. Khumbula ukuthi lento siyaqala ukuyenza ukuthi sihambe siyolanda izinto zabantu. Asazi kuzohamba kanjani kodwa sinethemba lokuthi noma kanjani zonke izinto zizohamba kahle kuqonda. Yeah, nakubona. Yani, sicabanga ukuthi sesiyitholile manje indle ekuthiwa size kuyona. Asikhuleke ke uNkulunkulu kaMatifana asihawukele siyithole into esiyizelela. Yeah, futhi ngathi bakhona abantu la. Nkosazana. Hawu. Yebo mama. Ya, ngifunani? Wavala. Ngicela uvule Nkosazana sikhulume nje. Ngikubone. Ndibantwana namakhamera. Hayi, ngikhululeka Nkosazana ngiyakucela. Sithi ziyakhala. Ya. Ukahle kodwa mama? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngiyaphila nawe. Ungathusha amakhamera. Ya ngingakusiza. Igama lami ngudlala Matifana. Angakuthusa amakhamera lawa la. Khona umuntu engimfunayo ekuthiwa ngizomthola la ngaphakathi. Ngiyabalo. Angazi noma uyamazini ubafana. Ngiyamazi ubafana kodwa akekho. Akekho? Hayi akekho. Shuthi ngingangena la ngaphakathi. Awu ngiyakutshela nje ukuthi akekho. Cha phela ukumbona nje ngiyidelisa nami. Angithi utshelwa yimina ngithi akekho. Wabhinqa ithawula lapho mama. Na uhlangana nobhinqa wamthawula. Ngahlapha bengiqeda ukugeza. Oh okay. Ngicela ubafana ke mama. Akekho ubafana. Uye ngakephi? Uyesitolo. Sengakephi isitolo la mhlawumbe sambe sekhona. Hayibo kahle kanti yini inkinga yakho? Awu ngifuna ukwazi. Hayibo uzokwenzani? Ngifuna ubafana. Ubafana akekho. Uyazazi izinto ezenziwa ubafana? Ungena bona into nazo. Mina ngavele ngisuke nje ngizilethe amakhamera la ngilethe into leyo. Angazi mhlawumbe ngifuna ukubukanisa ngifuna ukubukisa ngabantu angazi phela kuningi nisangakwenza. Awu ngibuke masubheka mina uthi ngababukanisa ngabantu. Ufunani ke kubafana ngoba bafana akekho? Ngifuna yena straight. Akekho. Izinto azenza ubafana uyazazi mama. Wenzeni? Ngitho. Ngathi kuzomela ungene la. Oh manje ungibize isikole. No, ngenzela ukuthi phela izinto ziqonde. Angithi manje ngizama ukukhuluma nawe kahle. Awufuni ukukhuluma nami kahle. Ngiyakhuluma. Ngiyacela ke Nkosazana. Ngicela ukungena ngaphakathi. Hayi ngeze ngifuna ubafana. Angifuni. Uyidla nawe le mali ubafana. Imali yani futhi manje? Ubafana udla imali zabantu nje. Hayibo ubafana uyasebenza nami ngiyasebenza. Zonke insuku siyavuka la semsebenzini sidla imali zethu. Yabo dithame umemeze sibukanisa nabantu. Buka abantu manje wena nje uhamba thatha abantu bakho nesigoro sakho nihamba. Andisemayville lana. Manje ngenzeni mina? Sithunywe ugogo la eMayville ukuthi sizolanda ubafana. Ugogo ubafana. akabani ke futhi manje? Kanti utshola noba ubafana. Utshola nami bafana. No nesigogwana sakho. Kuningi ke. Ngicela ungihambele ngibuka. Kahle wena uzolo kuzochukhuluza mina la uzongelela uzongeza. Akekho ubafana ngiyakutshela ngithi akekho ubafana kanti ufuna ngize ngithini? Mfethu ungene la ucheck ubafana. Ungavela ungibulale ke ngeke uze usungene la. Isiyo yona ngani lento yakho. Uyize umakutheni bafana. Uyastrike ngawe waphuma ngani wena la ngaphakathi? Wena nowani umsindo la? Uyapheka futhi manje wena. Wobani futhi lapha?
Madoda nifunani la? Nifunani la madoda ususe lento susuwana amakhamera nifunani la madoda? Mfethu musho ungiphushela lapho. Hayi phela la mina kwami la funani yonke into ikhulunywa yimina la. Ngithini nifunani? Mfethu ngicela ubuyele ngapha mfethu sikhulume nawe. Angicela ubuyele endlini kancane. Ngilapha ngifuna ukuzwa. Ubuyele endlini. Mfethu. Ndoda waqhamuka usuzwa nendoda engayini nifunani? Tshela mina. Manje wena ufuna ukufihlwa wena. Ngifihla. Ukufihla. Akakho umuntu ongifihlile. Ufihliwe. Akekho umuntu ongifihlile. Ngitshela ukuthi ufunani ngiye indaba zokufihla ufunani. Ngifuna ikhadi nezinto zakho. Ikhadi likabani? Ngikwazi nje ngizokuhlala namakhadi akho. Into yabani? Mfethu nami ngikwazi kodwa ngifuna lezi zinto engiyifunayo. Yabani point oyifunayo khuluma. Ikhadi nezimpahla zaGlory. Gloria. Yini mama ngicela ungilinde. Bengibuza bengifuna ukwazi. Ngithe kodwa ngicela ungilinde akungilinde. Madoda indaba kaGloria uma khona into yaGloria enicabangayo ufuna ngabe nizanayo la uphi yena? Mfethu. Uphi? Mfethu musongijwayela kabi yazi. Untombi yakhe iqala yangithethisa ngathi. Wena ngiphuza inyongo. Sukungiphuza inyongo lokukhuluma ngikujwayela la uzotshela mina ngiyakujwayela la. Indawo yakho le njengokuthi ngizokujwayela mina la. Usukela ukuzongitshela ngiyakujwayela la. Ngithe susani le zinto zeni la makhamera wenu suseni lezi zinto lezi. Ngifuna ukubuka ngami la nizobukisa la nini? Mfethu red abantu. Nizobukisa azisuke lezi zinto la noma nifuna mina ngiyiphihlisa. Ngayiphihliza phela mina. Uzozikhokha ngani imali yakho? La phela kusendaweni. Uzozikhokha imali yaGlory. Awungeke ngalo Gloria wakho wena. Awungeke ngalo Gloria wakho. Letha ke izinto zakhe. Izinto lezi wena hlukana nami futhi. Mfethu sikhathele ukukhuluma. Hayi bo. Yabona kusuzungibamba ngesandla. Yena tata nizele lana nina. Benizobukisa ngathi yabo ibamsebenze yakho manje yabo into yenzayo. Yebo? Okhulume kahle. Ngithini nina nisuka namakhamera nazo umhlukumeza. Inina ngithi. Ngiyeka wena. Inini? Ngithathele ngifuna ukudilana nomfana lo. Wena nasefonini ngikuzwile uyasidalela. Ima wey. Ima. Hambani. Yo bafethu. Nibonile ukuthi kuhamba kanjani and ulwami umuntu uvela wakhipha ubhushu. And mengabe khipha ubhushu ke bengeke madoda ngiyeke impilo yami le and niyabona ukuthi ngimncanyana kanjani and isigora nginaso sisodwa. Ngitheme ngibaleka naso sabaleka. Into engizoyenza sithatha ibackup eqinile manje. So zithola izinto zaGlory. Niyazi ukuthi akuyona isho engiyenzayo level. Akuyona isho engiyenzayo ukuthi ngithathe izinto zabantu especially eMayville. Cabanga nje usuke eTown uzothatha izinto eMayville. Ngibukaniseka nabantu manje ngibaleka ngilimele nasonyaweni. Cabanga zonke lezo zinto lezo. Kodwa ke okusalayo lo mfethu lo uzojeza. Uzoyibuyisa izinto zaGlory. Because mengabe ngiphinde eThekwini manje uGloria futhi ngifuna izinto zakhe. Kodwa okusalayo kona ekugcineni kumele zibuye. Mekuwukuthi kanjani sizothola abantu abazokwenza isiqiniseko sokuthi bayilanda izinto zaGlory. Angeke sihlale lo mfana. Ubhizi lapha nentombi yakhe siyifica ibhinqa ithawula. Intombi yakhe leya. Shuthi vele uyabathanda abantu abanje. Kulungile. Sobona kodwa isiphetho sihamba kanjani. Hlala la ubuke ubone ukhona uzobona ukuthi kuhamba kanjani. Yo, mbukeli sesambe sabuya eMayville sila manje and angikho happy shem. Intombi yakho mfethu kade ngidelela ngalo. Wena ubungidelela. Intombi yakho futhi la iqala yangidelela ngize ngiye eMayville. So wena intombi zakho nje zowu kusho ukuthi zidalela ukuthi zizodelela mina namhlanje. Wena nawe uyangidelela ngikhuluma nawe kahle yangidelela. Uzudelelwe nje ufunani kuthini? Kwami mina labantu abami uyasho ufuna ngabe bakhuluma nami ngaphandle kwakho. Yangithi bafake mina phakathi. Ibona bafake wena bafake mina phakathi. Isho lo yedwa okufakile uyena lo. Glory ongifakile. Uyena okufakile. Shiya ake indaba umuntu esimshiyele musu kumfaka la. Ngoba nanga umuntu esizokhuluma. Ngidelelile naye mengifika nje. Iyeke lonto ukhohlwa ukuyikhuluma nayo selapha hayi la manje la indaba yakhe ayisasebenzi la. Mfethu. Angani simshiyile makwabe umdinga bekufuna umthwaleke naye uzela angani ngithwalile mina. One uGloria ubhalele thina ukuthi ufuna silungise umjolo wakhe. Thina mesingabe sithatha i-email yakhe sinethemba lokuthi sizonithatha nobabili sinihlalise la nikhuluma indaba zomjolo wakho. Wena wabhamba wena wangafuna ukuza la. Okay fine. Ngazama ukukufonela wangibhampela. Wasitshela ukuthi ukephi sahamba sakhona. Mina bese sifika khona uyasibhampela futhi. Into enza bhaleke la ufuna wena ubuyisa izinto zakhe. La kwelokubhampa sibuyele kulona yini ukubhampa ngibamba ngithini ngiphendula angani ngiphendula inkulumo oyikhuluma nami
Ukuphi ukubambeleka? Mina ngikubhampelile kanti efonini. Ngeke ngabhamba nawe efonini ngoba wena ngenye ilanga ngafuna ukuyifundisa ukuze umuntu mayethi lento oyishoyo akazi uyenza uyilalela. Usuyenzile nje manje angithi unami la manje. Kushiyeke lokho. Khohlwa-ke lokho lethi izinto zaGloria mfethu. Awuyeke mfethu ukuhamba udla izinto zakho. Yini athi uyayifuna kumina kodwa namanje uyamkhulumela akaza nitshela udle imali yakho ungitshelile mina. Angithi wena udla zonke izinto uyayifuna-ke izinto zakho uGloria-ke mfethu. Awuyikhiphi ikhadi lakho. Muthi ngidla zonke izinto zonke into engidla uyayifuna. Gloria umtshele Gloria. Lalela awungisizi. Ayisekho into engizoyikhuluma nawe Sezwana. Angisafune lutho ezongihlanganisa nawe. Ngicela unginike ikhadi lami. Yini obikuhlula ukuthi lonto uyikhulume nami njengoba usubiza abangani bakho uzongihlamba. Ngazile ukuthi mangifika la uhlala khona uzofika ungilwisa ngithi. Ngicela ngabe uthi ngcono ukuthi ngibize abantu abamadoda abafana nawe abafaka ama-under. Ngicela ikhadi lami. Mina ngifaka i-under ngifaka iphedi. Imali futhi emlonyeni. Uyigadi amadoda lawa afana nawe ngazile ukuthi azokusotha. Lesi ikhadi lami iyona nto ukuthi ngifakani abafakani ngena letha ikhadi lami. Awudeli baba. Udle imali yaGloria udla yena. Fano letha ikhadi lami. Yini mfethu kanti ngingayazi. Kushuthi ufuna ngidle nawe futhi wena. Ngiyadleka mina. Kanti kudliwa kanjani? Ukuphi lokudla okukhulumayo? Wena mfethu kanti we-boating to score. Cha nina niyangidelela kahle. Ningishisa yonke into yami lela ngikhona ningibizela ukuba insambathe la ngibukise ngami. Uyanginika lento engiyifunayo yami noma cha? Yini oyifunayo? Ngifuna ikhadi lami lwabishi. Oh ngizwa nikhuluma yonke into phela mina. Lethi ikhadi lami. Ngibiza ngolwabishi mina ngizofika kuwena manje. Udodo uzongenzani? Ngibiza ngolwabishi. Uzongenzani? Ngeke ungenze lutho. Angizima indaba uthi ngibiza ngolwabishi. Ngeke ungenze lutho. Angizima indaba uthi ngibiza ngolwabishi. Anda njenganawe ulwabishi kodwa la usho ungawusho kumina ulwabishi yazi. Ungawusho kumina ulwabishi. Wena. Yini oyifuna kumina? Yini oyifuna? Yini oyifuna? Ngifuna ikhadi lami esidwedwe ngikathela ukukhuluma. Mfethu. Ngakujikijela kanje ngikunikeza mina. Thatha ikhadi. Mfethu. Ngicela uhlale phansi. Thatha ikhadi anganelakho uyalifuna. Uyazona angazi ukuthi ngizofana nani. Lwabishi ndini. Udoti nje vele. Uqosha ikhadi. Lalela akuphelele la. Njengoba ugqokile nje ugqoke mina. Uyambo. Ugqoke mina njengoba ugqoke kanje. Ngiyambona umuntu ugqoke mina. Ngifuna ijacket yami. Wazi ukuthi fanele uvimbe mina nje wena. Khumula. Awukahle wena ayikho into engizoyihlala phansi. Khumula ijacket yami wena. Uyabonaka. Khumula ijacket yami. Uyabonaka. Imali yami. Kahle kahle umuntu ongijwayela kabi wena. La yimina. Hayi umuntu owenza isilima la yimina. Yini? Ngiyabizwa kuthiwa ngizolungisa inkinga mase ngiyilungisa sengijwayela kabi. Mina njalo. Mina ngiphuma eMayville manje. Mase ngiyahamba ngeMayville ngihambiswa ngenkani. Mase sengiphakathi sengijwayela kabi Gloria. Awume wengane yami ima awuyibambe lapho ngane yami. Ngiyabonga futhi mina benganithumanga ukuthi nimlande lo. Ngisehambani ningilandele impahla zami. Namqukula nina nimletha la. Lalela ke wena lwabishi. Lesi ijacket yami. Mfethu okahle nawe. Khumula nje kuwena njalo. Ngeke ungenze lutho mina. Yabona mina uzofika manje kuwena ngeke ungenze lutho mina. Khona yini niyoyifuna kumina nani ikhadi lakho ngumukile. Lesi jacket yami. Ngikunika ikhadi lakho. Lesi jacket yami. Ijacket le. Khumula. Yes le. Yes. Ayikhohlwa. Le. Khohlwa. Khumula. Khohlwa. Yazi bafethi energy enginayo. Sengithathile energy yami kanele. Wena uloku ukhombana nomuntu omdala nje. Kodwa vela ngithuka vele isibindu nazo. Wakwazi ukumkhumula wamenza ngqondo lo muntu. Wamlala. Gada umlomo ndoda. Gada umlomo ndoda. Manje so busy uloku umkhomba nje phambi kwethu. Gada umlomo kushiyo kwathiwa sifaka ama-under sobabili. Gada umlomo. Khipha ke ijacket mfethu. Yazi wena ulanda kakhulu wapha ngomlomo. Khumula ijacket yami. Ngiyakhathaza nina uthi ngininike le nteni uhlukane nami hleze nizoyibona into ekufanele niyenze. Hayi. Manje ujijelelani pho? Mina ngayigoqa ngatinika kahle ngokufuna. Lalela ke ima. Jacket nikutholile. Ima ukaqedi. Ufunani? Wesidwedwe ndina ukaqedi. Ngicela icathulo. Imali yami le. Ngikhuze lo muntu. Imali yami ngicela icathulo. Ngikhuze lo muntu. Lethi icathulo sami. Lento ephuma la emlonyeni wakho imini usidwedwe. Imali yami. Imini usidwedwe. Imini usidwedwe. Wena mfethu ke wena nje wena icathulo zami. Khumula. Tahlukana nokhuluma njalo ngikhuluma njalo bathanda icathulo zenu. Uba uthatha uqedile. Yini nifuna? Nalapho kutshela ukuthi konke lokho ukuthi mina imali yami okula konke mina. Konke lokho. Shuthi nami yabona le ando oyifakile naleli bhlukwe ngicela ukukhumula. Hawu sangena. Ngiyafuna. Ngathengela ama-under wena. Thula wena. Thula. Yini kanti oyibhampelayo? Ibhlukwe khipha. Ibhlukwe. Ngiyayifuna. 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 Ngiy
Wesiyoyoyo, wisiyoyoyo mama wena. ngicela. Wisiyoyoyo. Yabo thina sowu-2 singakwazi ukuyilungisa yonke le nto Uthatha imali yami yoyidlala yonke le ngane nto yakho. eyenzeka la Mina zami ingane ziyalamba. sobabili ngiyacela. Uhamba nekhadi lami. Ngiyacela. Hayi ulwabishi. Yabona kwala ukuhlala la bengingakufuni Udoti. sengizohlalela ukuthi wena ke Udoti, ungibizele la ngicela sihlale la Hlala phansi phansi. bese siyayilungisa sowu-2 le. Yini soyilungisa? Ngiyacela. Ikuphi ke la silungisa khona? Ngiyacela. Silungisa phi? Isho phela. Sithole indlela yokuthi sibe sobabili sikhulume sobabili suke duzo Ukube kwalabanye. buyindoda ecabangayo la esebenzisa ingqondo. Ngaba uhambanga nekhadi lami nezinto Namanje zami. sengakwenza. Ulala embhedeni wami ikhabethe lami yonke into la uhlala khona ithi mina. Namhlanje uzongenza Siphi udoti isidingo wakho. sale nto? Awukwazi nokungijabulisa usungibalekela. Siphi kodwa isidingo sale? Ucabanga ukuthi ngikitaza ubani wena? Isidingo sale nto siphi? Ucabanga ukuthi ngikitaza ubani? Eyokukitazwa ke. Ungafuni uyazi phela mfethu. manje sekuzoba sengazathi ngiyakuhlambalaza. Mfethu. Angani nawe uyazi ngiye ngithi uma ngithi asikhuphuka intaba uhlulo ukuthi nje. Uzukhuphuka intaba kancane ukhuphuka khona intaba kancane. nani nomuntu omdala bekhona ontanga yakho. Ufuna ukudla imali yabo. Awukahle. Ufuna ukudla imali Uthe yabo. awuthula angani uthe ngikhulume nomuntu wami ngikhuluma naye. Ngizothatha isigora sibuyele eceleni mina sibhekane nawe kahle. Mina nawe. Nina sengithi Ngabe bonke abantu usizile. abafika la Ngabe kusho- usizile. Ungakhulumi futhi nami kanje mina. Mina kodwa i-under Mina ngiyazithengela. ungakhulumi kanje. I-under yami ngazithengela. Lungile. Angani nale uyatshela ukuthi ithenga ngobani awukazi ubona ithenga. Ijakhethi yakho ugqokwe yimina kodwa. Uma ucabanga Vele ukujwayela ukudla into zabantu lento engisolayo ukuthi nibizana nje khona okuaftile wena. Manje kuphile sokulungisa. Wena. ngi-afternoon. Khona okufuna vele wena. kubani? Ufuna ngithini? Kuyena angani vele uyena ngibizana Awuna naye. wengane yami. Right. Ngilungisa into zami la ngani uthe mina ngizokhuluma naye. Awukahle webebebe. Awukahle Unesibindi. ngiyakhuluma. Unesibindi. Ngiyakhuluma. Eyi. Awungizwe ukuthi Unesibindi. ngiyakhuluma. Ngithe gadi into ephuma la Hayi kuwena. suka Kodwa foko. nawe unesibindi. Ngithe gadi into ephuma la kuwena. Unesibindi. Lalela ke awungitshela into eyodwa ke wena. Usangithanda noma cha? Usakhuluma nawe bebe. Ukhuluma nawe. Gloria. Usakhuluma nawe Ye bebe. wena bebe. Uthanda ubebe. Yebo. Usangithanda noma cha? Uyabona ukuba ufuna silungisa izinto kodwa nje manje. Gloria. Kuthule nawe. Singabo bebe. Wena ubazi abantu wazilwane Ngitshela kuthela. nangomunye. Usamthanda Awubazi abantu wena. Mama, ngikucelile nasekuqaleni ngathi ngicela silungise lento ngendlela yethu sowu-2. Usamthanda yini? Impendulo uGloria? awukanginiki yona. Usangithanda Mina na. Nangu nawe mina phela. nawe siyalingana Nangu nawe phela. kodwa uGloria uthi kumina ngani yami kuwena uthi sithandwa sami kulungile usamthanda yini uGloria na? Ngithe thula wena kwaqaleni uthe ufuna ngizokhuluma naye thula. Usamthanda yini uGloria sifuna impendulo sami Uyabona? vele usisebenzise Uyabona? kakhulu mfethu kwanele Ngiyakugcina njalo ukukhuzeka. eMayville bosibukanisa Uzoyeka ukungikhuza uma ngisondela kulo ngoba lo unomlomo ebhedayo lo. Mama, ngiyacela. uyamthanda yini? Into yethu. Asilungise ke. Sisobabili. Phendula umbuzo wami kuqala. Usangithanda yini? Mama nawe uyazi. Ngizokwazi kanjani ungibalekele? Uyazi. Angizobalekile wena. Manje yini ngizoyazi? Wazi. Usangithanda Wagcina yini? nokumqophisa intaba angithi ubekhala ukuthi wena usamtetazi kwayisona nje isibindi sokuthatha umuntu omdala umbhekisele usithatha Ngiyaphinda. Uzongitshela ukuthi angikwazi nokujika ikhona. uzomtshela ukuthi akakho kunani Eyi. mengakwazi Hayibo. kunani Eyi, mengakwazi eyi. uma wakho ukujika ikhona awunabo nontanga bakho Uyazi wena umdlwane wenja. izwa nje uma uthi mama Umdlwane wenja. wemdlwane Siphazanyiswe wena njalo. Ayikho into Usangithanda ehlalele yini? lapha Phendula kwethu phela. awungitshela. Wena mfethu ubizela ukuzolungisa la noma ukuzobhidlisa sakubona. Bengizolungisa, Yini kodwa- oyibizelwe la? mfethu Yini oyibizelwe ongitshela? Uyona mjolo lo udokotela wawo ukuthi umoshe mina nomuntu wami. usungehlisa ngiyena udokotela nguNkulunkulu ngihloniphe Kodwa phela nawe ngokuhloniphela into yenzayo ungabulali umuntu into engiyiphila nomuntu wami ngenxa yakho. ufuna ukwenzani soyidlela imali ufuna ukudla yena futhi umenze slim La ungenaphi khona wena? Uyamuzwa uthini kumina? Fano usangithanda na, fana. Mama. Phendula umbuzo Yebo easy. ngisho futhi ngisasho mama namanje. Uthini? Yebo ngiyakuthanda. Usangithanda? Serious? Yebo. Ngempela? Awungenzi slim. Hayi, akaze ngikwenze isilimo. Ngizobona ngani ukuthi usangithanda? Ngizokwenza noma yini oyifunayo. Okay. All right. Hayi ke ngicela ke nje uthi manqa ukhombise phela ukuthi uyangithanda yini manje. Angithi phela kubuyela la ekutheni sasivumelene mina nawe ukuthi into yethu siyenza ngendlela yethu esasivumelene ngayo. Ngiyacela uhlale phansi singayibukanisi nabantu ababuka nje bafuna zona le ndaba zethu bahambe beyikhuluma ke laba.
manje kuvele kulunge nje kanjalo Glory after yonke into esongenzise yona suyasukuma wena sofuna ukumanqaza Wena bona yiphi inhloso kahle awusho kahle yiphi yakhe inhloso wena obukade ufuna kwenzeke ngayo ubefuna izinto zakhe zibuyele nansi ijacket nakho ke ziyabuyela zonke izinto ziyabuyela esimweni ngathi awufuni kodwa wena Kodwa noma kunjalo ke kuze nje kube nje kungenxa yakho wena awukwazanga ukuyiphatha kahle okay right ke mama ngiyavuma mhlambe ngokunganaki ke kulungile kodwa ngicela silungise kahle ukunganaki ukusuka la uhambe uye kuma wengane yakho kuyimanje mina ngikufica hayi ukuthi ngiyamceba Glory ngimfice nentombi ngitshelile nasekuqaleni ngitshelile nasekuqaleni ngishilo ngathi indaba yomuntu ongekho la ngicela singayikhuluma kodwa ngikufice nentombi asingathathi indaba yomuntu ongekho la siyibekela nentombi bengithi ukuthe uyakha mangabe uyakha akasingayikhuluma into ezobhidlisa lento yakhe wala okay umuntu ongekho la nami ngiyabonga ukuthi nimlethile ngiyakujabulela lokho nokuthi izinto sesizilungisile kodwa ke nginombandelo oyi1 ikhadi lami ngeke ngisakunika lona sezwana ngizokwenzela yonke into oyifunayo ngikuthengele into yokugqoka namaphampa sengane kodwa ikhadi lami cha ngeke usalithola siyajabula ngeke manje ngeke isikhathele uyajabula akashonga ukuthi ngeke asakuthengele ianda wena uyajabula ianda usazokuthengela ianda kodwa into ozoyenza ikhadi ngeke kusabe lapho hayi wazwa hi kulungileke inhloso zakho zonke lezi angithi angithi wena bothi asibuyisele izinto esimweni uyazibothi ngilo into engizama ukuyenza njengamanje ukubuyisela izinto esimweni ngibuyisela izinto akukwenza ngikubona ukwenza ikhadi nalo selikumama manje and umama uzoqhubeka akuthengele izinto umehluko ukuthi ngeke usaba ne-access konke yithi naye ubuyele kumina lokho wena obungakufuna uyibambeke ngane yami awuyibambe lapho kancane awusho ke baby siyahamba manje sendlini angithi yes khona angithi siyahamba buyisa icathulo kuqala wena ngiyokwenza nento ngibe vafavu icathulo khona ngizohamba nawe ufuna ukuhamba nami nayo into ekufuneka futhi kuthi angithi sifake wena le icathulo ngobani yoyisa wena phela siyahamba kwendlini baby anikwazi ukungisebenzisa awumama ngisaqoka ngani le mbungulo yakhe ithi angikhumule ngokuningi saqoka mfana uqale wathi uzolibusheka kumina usengibiza ngembungulu manje delela kabi wena lethe ijacket yami futhi eyami le jacket sengingayibuyisa hayi mnikeze oba sesilungisile izinto letha hey wangicasule yazi mfethu wazi wangisebenzisa kabuhlungu mfethu hayi kwa wena ungicasulile buka nje uyendlini yaGloria manje le ntombi oyishiye endlini uzokwenza njani ngayo ungenaphi mina okwazi into uGloria ufuna ukwazi ukuthi uyendlini yakhe yini kuphela ngimtshelile nje umama ngathi ngihamba niyokwenzana endlini awu hayibo uzokwenzana endlini kambe uhamba nezigoda awunifuni kuyosigada ngeke siyokwenza endlini ukuze ubone ukuthi senzani uzokwenza mangaki uzokugada lapho kubona uzokwenza mangaki mtshele mama uThajwa liba mawungaka mina ngathi kuningi akufuna ngizomnika 1 lapho hayi ngeke phela ningisebenzise kangaka phela ngeke akwazi manje sokunikani akwazi ke yini usuyifuna akwazi ke phela ufunani uGlory ufike la wangithethiswa ngisusa la eThekwini wangise eMayville wangisusa eMayville ngafike ngathethiswa nawe ngakufonela wangiphendula sewula manje usangidelela futhi emva kwaloko angithola lutho kusho wena uthe ngiyahola vele uyahola ngithi umsebenzi wakho manje inkinga ikuphi pho lapho ngelinye ilanga musa ngikhumbula umbizo lo bheda kabi lo asambeke baby hayi ngiyabonga ukuthi ngisizile sengihamba nesithanda sami sayothi ukuthi musahamba namama ekhaya thatha mama ekhaya ngimthobise wazwazi sezeyilima umuntu namhlanje yazwa sezeyiphukuPhuku ha sengihambe kangaka ngihambela into engekho kodwa ke kuyashiwo ukuthi ungabongeni indaba zababili manje ukuthi bekungiphoqa namanje uGloria ubengifusekise ehamba nami ngibona ukuthi ngimdabukela ngimzwele kanti ayikho lento angifaka kuyona buka manje bahambe bobawu2 yani sebenzile kodwa ke
Ingakhohlwa ukusubscribe like niphinde futhi nishare i-channel yethu ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Igama lami ngingudlala Matifana and I am the next big thing in KZN. Yo, ayi.